And welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories, and today I'm talking about umkhokha guys. Kushubileke njengenjwayelo ayikho idrama without uMamZobe. Izobe licious. Izindaba ke zokukhulela kaGabisile will be all over, and her father will be very disappointed njengoba kade bethembe kangaka ke nje uGabisile. Into ebhlungu kakhulu ile ukuthi ubaba kaLwazi uSifoxiya will announce uLwazi is going to marry okungesiyeke uGabisile. Kuzosuka ke guys uthuthuva ke nakwisigungu njengoba noSifoxiya benodifa bengizobe bengasazwani nje noSiphabathi uzozama ke ukuthi abahlanganise phela njengesigungu sakhe, kodwa nje kuzoba inhlanga ke zimuka nomoya. uGabisile uzothola okukhulu ukucwaswa naseyintombini ke lezi ke zasebandleni kade ke ehamba nazo njengoba ke esephoqile wavele ke wakhulelwa. Kodwa ke futhi emndenini wakhe uzothola ke isupport enkulu kakhulu njengoba sizothi uMabusi ke uzobe emnakela kakhulu njengodade wabo. uMamZobe who forces the Mtianes to marry uGabisile instead of uJabu, and Lwazi will be forced to make his choice and uzokhetha uGabi, and I hope abakwaGomede ke bazokujabulela ke lokho. Esingakwazi guys ukuthi abazali bakaLwazi bona ke bazojabula ke yini. Okunye ke guys esizokuzwa laphana ke kulomdlalo ukuthi uSibu noSibahle indodakazi kaNdlovu engazothi ke cha sebezothandana ke nabempela. Angifuni ke ukungasho kubuye sengazothi umkhokha uzoqala ukudavudavuza, asuqonda ukuthi ubheke phi manje ngoba vele ukuthi ke uyaphela. If I'm not mistaken, I think uzophela ke ngoApril, but nje as for now we are lost ukuthi like sibheke kuphi nomkhokha. Kodwa ke kulenyanga uJanuary yonke soyibona ke nje uGabisile kanye ke noLwazi nefamily ke yakubuka Lwazi, bese kuthi ke uSibahle indodakazi kaNdlovu isizothandana ke noSibu manje. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below.